Behavior is very shocking. The manner in which you behaved yourself after the death of Senzo Meyiwa. UMadlala uqale waphekwa ngemibuzo mayelana nesamba semali asithole ngemva kokuba ingxenye yohlelo lweNetflix olwalukhuluma ngokubulawa kukaMeyiwa. UMadlala wakhokhelwa izithombe zakhe noMeyiwa ayihlinzeka abeNetflix, kanti ubuzwe ukuthi kungani engazange ahlukanisa le mali nomfelokazi kaMeyiwa kanye nomama wakhe. The mother of the deceased, did you give her anything, any portion from this money that you benefited from Netflix? Ngizomnika kanjani umuntu angangikhulumisi? Besides ke angicabanga ngalokho, even noma kuthiwa ngicabangile, ngizomnika kanjani umuntu angangikhulumisi? Because ngibingelele wangavuma. UMadlala uvumile ukuthi akazange abhekisise umuntu okuthiwa wangena kuqala endlini ngenxa yokuthi wayephethe isibhamu. Kunzima, kunzima ukubuka umuntu kanje ephethe isikhala, akukho lula because awazi yini azoyenza next. You did not look at him directly. That's what was said. Yebo. The interpreter. You did not look at him directly. That's correct. Yeah. Oh, thank you. UMadlala uphinde wavuma ukuthi incazelo yesibhamu ebhalwe esitatimendeni sakhe ayilona iqiniso ngoba akazange abhekisise isibhamu. What is written here is not correct because you did not pay much attention at the firearm. Lokho kubhalwe la akusilo iqiniso ngokuthi azange ukuthi ukwazi ukusibukisise lesibhamu lesi. But ngabona ukuthi isibhamu nje, ngibone kanjani? But I saw that it was a firearm. You saw that it was a firearm, but you couldn't see that it was old and rusted. Futhi azange ukwazi ukubona ukuthi sidala, sigugile futhi sirusile, kodwa wakwazi ukubona ukuthi In sibhamu. Other words, you couldn't see the detail of that firearm because you slightly looked at that firearm. Ngamanye amagama azange ukwazi ukubona iy'ngcukacha zonke, ama-details wonke ngalesibhamu ngokuthi uthi umbheke ngokutshontsha nje. Yes. Yes. Thank you. Leli cala liyaqhubeka.